Sanibonani la ku-One Shophakama, nibingelele osifundo. Abafana baMgqumeni bavelelwe yinhlekelele yengozi. Ngenhlanhla leyo nje yenkosi basindile bona kwalimala imoto. Njengoba uyibona mbukeli wethu ikhondo yabo eginqikile lapha emgwaqeni. Ayiginqikanga kakhulu, ayiphucukanga nje kakhulu, iphucuke ngasesivalweni. Koda-ke nhlanhla leyo-ke bona basindile abalimalanga. Okunye-ke baqokiwe laphana kuma-SATMA Best Maskandi Album. Ukhumbula-ke mbukeli wethu ngokubona nje uhlu abaqokiwe bakwaMaskandi, nabo-ke bakhona. Bathe bengajabula nje ukuthi uma bengathatha lo mncintiswano we-Best Maskandi Album. Noma-ke usungathathwa omunye uzakwabo kumaskandi, angeke kube nankinga, bayojabula kanye nawe. Cela nje mbukeli wethu ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe-a. Ngiyabonga.